Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udako yini ingqwale ebhuqabhuqa imizi abafakazana ngotholi lodwa likabetshisi ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini uxama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabani ngunokubhadubhadwa ikhulule kumfaka amakhanda khandi indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje uhambo lolu luqalile siyahamba kukude lesiyakhona wena nyanyayo fokofo ngibikelele kumgqibelo ngibingelele selimathambama ilanga ngithi sanibonani kumagumbi ngamagumbi omhlaba lapho nikhona sanibonani kunini enisemgwaqweni enisematruckini enisemsebenzini kunini enisemakhaya kunina enihleli lapho nihleli khona kunini enisebumnandini kunini nethando zenu ukubhaka lo ngithi sanibonani ngiyabingelela ngikhona la madoda bathi sebukhosini nginithanda njengemali ayingeke naye ayifiki othandweni enginalo ngane naye imali ayifiki ngiyofa la nifa khona njalo ayikho into kulomhlaba la ngaphansi komthunzi welanga enizothi manje ngibuza yona ningayitholi impendulo futhi unelungelo lokuthi lithi mangikhuluma into wena bese uyayiqhathanisa nereality uzobona angikhuluma into ehlukene kakhulu nereality unelungelo nje lokuthi noma yinini makhonto engikhulumayo then wena bese uyaqhathanisa ke nereality hayi ngizogeqa amagula ke namhlanje sikathele abantu umuntu ayitshela ukuthi uyazi kanti umuntu akazi and iyahlupha lento yokutshelwa umuntu ocabanga ukuthi uyazi kanti ayazi ngoba ugcina umusha imali uthi uyalungisa kanti sometimes usuyona imoshe nje imali kanti impilo indlela uyabona njengoba sonke sabedlozi njengoba sonke sabankulunkulu angeke isystem yasemazulwini bese kuphoqa ukuthi leyo system iwrong and abantu bangaze babe nezinkinga ezingasolveki ukuphila komuntu nje kulomhlaba kuyisystem that you need to understand but failing to understand or to comply with the system that is when the problems start yabo system impilo nje it's like a system empilweni khona abantu abaphilayo human beings bese kuba khona abantu abafile ama spirit noma yini into efile in spirit into eke yaphila esiyafa ispirit saliyonto siyaphila noma yini ngisho inyoka mayiphilile besiyafa ispirit salo leyo nyoka siyaphila ngisho isihlahla masiphilile sase siyafa ispirit saso sihlahla siyaphila ingakho isihlahleni esifile it's either ushaye phansi ngobhushu ngelinye ilanga uthi ufice ama babies ekhula lekade khona isihlahla esikhula it means ukuthi isihlahla ebesila besinama spirits aphilayo saba nama seeds ama spirits asihlahla asuke ephila angene emhlabathini bese yaqhuma bese yakhula ama spirits noma yini into efile kade phila ama spirits ayo ayaphila noma yini ingakho nje bengabe uzothatha isikhumba senyoka usishise bese kufika umuntu umgcaba ngesikhumba senyoka ngelinye ilanga ispirit esamba naleso sikhumba senyoka sizovuka and noma yini mayivuka ifune umzimba wayo ukuthi ungakuphi ispirit somuntu mayeshonile umuntu siba lapha ya ethuneni nifike niumndeni nikhuluma ethuneni nikhuluma nespirit somuntu la mangabe umuntu uthwetshuliwe umzimba womuntu ngoba umzimba womuntu ikhonto ekuthiwa ukuthwebula uthwetshuliwe umzimba womuntu ispirit siyawulandela umzimba so ngiworried ngabantu abavele bahlanganise noma yini eyisilwane sikhumba sengwenya yabona sikhumba sengwenya
isikhumba senyoka ndawonye kuyahlangana bese iyathathwa lento iyocatsha umuntu kumuntu iyafakwa lento and mayisifakile izofuna ukuvuka ngelinye ilanga. Bayangena impela abantu ngiyabona hayi ngizokhuluma mina ngama spirit, ngizokhuluma ngezilwane, ngizokhuluma ngokungena kwazo ukuthi bakuthiwa siyangena isilwane singena kanjani. Ngiyokhuluma ngesilwane mase kuthiwa ke sesiyabhobhisa, mase kuthiwa isilwane sesiyawuqotha kumndeni singena kanjani. Ngizokhuluma ngaleyo nto namhlanje mina. And mangikhuluma ngiyafisa ukuthi umuntu ongilalele imphilise lento engizoyisho ngoba ngeke ngize ngisho umuntu engayenzi sense, ngeke ngisho futhi into engekho. Wena ochaza ngenye indlela ukuze ufeze inhloso zakho ngoba khona umuntu noma kwenzakalani athi umuntu igobongo, athi umuntu abadala bathi kanti umuntu no usefuna ukufeza inhloso zakhe. Yabo, usefuna ukufeza inhloso zakhe. Spirit nezilwane. Ingakho nje bengabe ngiqala inkulumo yami ngiqala ngokuthi ngithi izilwane lawo ama spirit asuke engasalawuleki. Isilwane lapho kusuke kuumuntu osuke ethebe ngabeshona wase yathwetshulwa. Kuyenzeka umuntu uma eshona athwetshulwe mhlawumbe umuntu omndeni ehlangene nenyanga bayenze bagcine bemthwebula, athwetshulwe ngokomoya. Kuyenzeka uthola ukuthi uthwebule ngokomoya, ugcina umthwebula, uthathe insizi zakho umuntu, uthathe insila yakhe umthwebula umuntu. Kuyenzeka uthola ukuthi ngampela umuntu unezilwane. Ngicela ukuyicacisa lento. Izilwane zihlukene kaningi bafethu. Izilwane angifuni wonke umuntu ehambe elwanizisa la. Zihlukene kaningi. Khona izilwane ezumoya bese kube khona izilwane uthola ukuthi isilwane ngoba siyakuhlukumeza kodwa kulomuntu osithumile kuyena kusona isilwane leso. Siyisilwane kuwena sikushayayo. Kuya ngokuthi ubani osendayo. Lo sendayo esenda kuwena yena uthi usenda uyalwa, uthi yena usenda umuthi nje kodwa mase ufika kuwena ufika ushintsha umuthi ufika ube isilwane. Angithi yabona umuthi usuyafika uyashintsha ube isilwane. Why kumele ube isilwane? Awukho umuthi ozokwazi ukushaya. Into ekwazi ukushaya isilwane, yabo. So mayisifika lento wena isifika isiyashaya seyisilwane ke. Bese kuzoba umoya, yabona. Uthola ukuthi umuntu uyahamba uye emathuneni uthwebula inhlabathi. Thatha inhlabathi wenza yonke leyo nto lapho uthwebulani, uthwebula umoya ngoba ngeke asawuthola umzimba walomuntu. Ngenkathi ethatha inhlabathi, ispirit esigadele lithuna lalomuntu esila sizolandela inhlabathi siyitshela ukuthi seliyahamba ithuna liyamuva leyo indawo kanti uyalithatha umuntu inhlabathi uyayibeka esigodlweni. Silandeleke ispirit. Makufika esigodlweni mase kuyasetshenzwa, mase kukhunywa nenhlabathi le kanti akusakhulunywa nenhlabathi, kukhulunywa nale spirit esihamba nenhlabathi. And mase senza mase siba isigqila sala ngoba sefuna sisebenzele la siye umndeni waso lo abashona. Abantu bakubo bayamhlabela umuntu benza yonke into bathi umuntu washona kanti umuntu akasekho ethuneni. Kanti umuntu akasekho ethuneni kwenzakalani? Usathathwa. Bafethu ngiyanithembisa la, ngicela ningizwe mina. Most yethandwa zwenu eningcwabile inqwaba yazo izwana ngambokho imbhaka azikho emathuneni ngoba yindaba abantu abasebenzayo la ngaphandle bayayitapela emathuneni abantu. Umuntu nje uvele aye ethuneni afike ayithathele ilo inhlabathi yethuna. Uqola kancane. Elindo oza lapha no. Yabo, umuntu avele ayithathele elukhuzini enhlabathini yethuna lo muntu wakomunye umuzi. Ubona ngani uthathana? Angithi phela amagama asuke ebhaliwe ethuneni ukuthi usibani mudala noma mncane yini, kubonwa ngani? Kubona ngeminyaka lebhalayo ngoba kwakona ukubhalwa kemininingwane yomuntu etsheni lakhe bengabe engwatshiwe. Leyo nto iyamdayisa lo muntu osuke engwatshela ngoba ngisho umuntu odlula ngisho ungazi lutho uvela hamba nje awuthatha. Uthathani? Uthatha umoya ngoba ispirit solandela. Uyapi?
uyakowusebenzisa lo moya. Uyabo? Izoqala phi inkinga? Izoqala lo moya bengabe engasa understand izingqinamba zawo. Usuyaqala ke wenzani? Usuyalwa. Umoya usowenzani? Usufuna abantu bawo, usuyalwa ke. Usufica umuntu ekuthiwa kuyinyanga into zakhe ayilungi ngoba yindaba wathi nenkinga waya komunye umuntu ekuthiwa nayo inyanga yamnikeza into kanti liyonto khona inhlabathi yethuna engatsheliwe lo. Abantu ke abayenyangeni thuba unikwe into ninikeziwe bafethe inhlabathi zamathuna emizi yabantu ningekho aware. Wena uthatha into uyathatha, uthatha isigubhu wena, uthatha umuthi osedushini, uthatha into ezole ngemqaleni kanti usiyolengisa inhlabathi yethuna lomunye umuntu. Lezi zinto ekuthiwa ilengisele, ekuthiwa zigaxele, ekuthiwa zenzeni engathi ngelinye ilanga mfethu ungake uyithathe ungacinga ukuthatha uthi uyabolengisa. Uphinde nje mawuthola ithuba ukuqaqe ubone ukuthi yini lento oyilengisile la. Ngoba akusizi uyalengisa ufice into isiready kwathiwa nansi into ezokuvikela usuyalengisa wena. Awazi ulengiseni wena. Awazi lento elengisile inhlabathi yethuna isiyalwa ifuna abantu bakubo. Njengoba ifuna abantu bakubo. Njengoba ifuna abantu bakubo lento le uzobathatha abantu bakubo. Kuzoqala manje uthi ulengisile kunokuthi zehle izitha zakho ziqale izitha zakho zibe worse kunaqala ngoba lento ilengisile emqaleni isiyalwa lo muntu oyithathe kuyena naye akazi ubevele efaka njengoba kuthiwa kwenziwa njalo. Bafethu inqwaba yenyanga into eziyenzayo aziyazi zifundiswe ogobela bazo. Uyabona into bengabe uyifundisiwe kodwa ungayi-understand ukuthi yenziwani. Yingakho even odokotela ebhedlela uyabona besebenza ama-report kuyo umuntu bengabe egula. Sometimes mfethu bagcine bethi unama-ulcer ubungena ama-ulcer ngoba benzani bona batsheliwe ukuthi umuntu be-reacta kanje kusuke kunje kodwa deep down lento akayi-understand ukuthi kwenzakalani. Agcine yenze ilokhuzana i-report yabo ukuthi hayi lo muntu ushoniswe ama-ulcer uyabona ushoniswe izinto kodwa deep down akuyona leyo nto leyo. Uyabo ngindaba u-applya into atshelwe yona kanti mawumuntu akamoya akufanele u-applye into otshelwe yona. Kufuna wenzini? Kufuna u-applye into oyaziyo ukuthi okay ke ngiyile kumuntu ngafike ngathola lento lengiyitholile. Thatha ithuba mfethu, thatha ithuba qaqa lo muthi onikwa wona ake ubheke ukuthi yini. Abanye balengisa into la kanti lento ayilengisile umuntu inenality yabo, inenality inomuthi nayo yonke into siyamgwazi ibhobo. Akacabanga ukuthi abheke ukuthi lento engiyilengisile nani kothi late kuyima ethotha uyazi ngihlathwa yibhobo nje kanti ngilengise into enenality. Siyayixoxa lento. Kubaluleke kakhulu ukuthi noma yini oyenzayo we-understand. Omunye umuntu ziyaphuka ingane egcekeni kufika izitha bayahlaselwa bayalwa bayagwazana abandawonye yabo. Akufiki kubantu ukuthi hayibo legcekeni khona umuntu owathi uzobethela la waqhiba inhlamvu yesibhamu phansi legcekeni waqhiba inhlamvu. Akufiki bafethu khona enye into efuneka uyilande mfethu uyabona uyilande ngokomqondo ujule. Ezinye izinto azifuni utatazela ukuphawula unga-understand uyabo. Egcekeni lakho i-territory yakho nedalwa zakho. Egcekeni lakho i-territory yakho nedalwa zakho. Uma ngabe egcekeni lakho uzobeka isibhamu budlapha isibhamu nje sisemthethweni or asikho emthethweni ngelinye ilanga lesibhamu osibeke budlapha egcekeni izingane zakho zizodubulana ngazo zithi ziyadlala. Mangabe uzohloma umbese phansi ubhekise phezulu ngiyala even nezinyanga ngoba kuvele kuthiwe khona izilwane ezilwayo kanti cha izilwane ezine-territory yazo. Abantu sometimes ibona abachopha into kanti bayichopha yona. Uzobeka umbese mfethu ubhekise phezulu kuthiwa kuyacushwa la njengoba ubhekise phezulu umbese ubani ongena ngemoto ophuma ngemoto la ubaba lekhaya uyangena ngemoto uyaphuma ngemoto. Shuthi lo mbese obheke phezulu uzoqhumisa ithayi lemoto kabani. Le moto kabani uthi umuntu ucupha isitha kodwa ucuphe kwakhe. Mfethu mina ngikhwele emakhaya mina. Yes, thina bebesizingela thina besicupha. Mawufuna ukucupha inyamazana ubungayicupha egcekeni. Ubuhamba uye ehlathini uyocupha inyamazana ehlathini. Ifike ihambe ehlathini uyibambe base uyiletha egcekeni. Uyabona thina mfethu sikhule kuliwe izinto. Bekuthi abantu bengabe behlaselile. Ubungahlaseli kwakho kodwa uthi uhlasela izitha ubuphuma. Iphume impi inyuke
iye kwesinye isigodi iyohlasela abantu balapha ngoba ibona bayingozi abantu balapha yabo bedliwa intelezi na intelezi idliwele ngaphandle intelezi yensizwa idliwele ngaphandle lento le yanamhlanje abantu bayafa badla intelezi eziyingozi abangasunderstand bayidlela phakathi ekhaya intelezi ibidliwa ngaphandle sometimes idliwa entabeni intelezi uyabona sometimes idliwa entabeni yabo ngoba yindaba ngoba lana kusetshenzwa ngemimoya yobumnyama ngemimoya efuna igazi ngemimoya eyingozi mayisidliwa intelezi sesiyaphunya sekuyiwa kuthathwa ibhamu kuthathwa imkhonto kuyahanjwa kuyiwa kohlasela kodwa esizukulwaneni samanje abantu bakhuluma baze babhibhidle athi umuntu uzofika ezokuqinisela umuzi befika emzini wakho umuntu uyacupha ucupha bani ucupha lekhaya mawucupha lekhaya ucupha bani mawucupha eofisini emsebenzini wakho ucupha bani maphela kuhleli wena eofisini kuhleli wena ufuna uvimba ukuthi into eyingozi ayingadumbi lomnyango ingene eofisini ngaphakathi eofisini kuhleli wena nezidalwa zakho ekumele nenze umsebenzi proper ekhaya lakho mfowethu ekhaya lakho kuhleli ingane zakho ngiyakunxusa kuleli ikhaya lakho mina ngiyacela mfowethu Yesu ngicela kube izidalwa zakho ezinamandla kuleli khaya ngicela kube uNkulunkulu namandla uyabona ngoba abakini badala wazalwa bakukhulisa baba bevuka nawe wondliwa baze badlule emhlabeni bayalazi usiza bashiyela bayalwa umehluko bathi belwa nawe ulwa against bona bathi bekulwela wena ulethe into eziyingozi ngoba njengoba mfethu ucuphile ebusuku khona isikhathi esokuthi idalwa ziyaphumula eminyango zigade impi ezoqhamuka ngaphandle izophazamisa umuzi ziyaphumula athi sithi siyahlala esidalwe ngadini khonto ecijile khona umbese lo mbese obheke phezulu akudlalwa ngesikhali egcekeni lo mbese obheke phezulu kuleli igceke udlalwa ngesikhali la lo mbese olesigcekeni uzothathwa yingane ngelinye ilanga sigwazane ngawo ngelinye ilanga uwena othi uyadlula ugwazwe ilo mbese abanye basebenza isono bathatha utshwala amasavana bawagqibe bethi bayacupha bafaka inaliti phakathi egcekeni bafethu amagceke isikhathi esiningi anibulawa abantu nizibulala nini ufaka inaliti kuyaba 6 months down the line ushawa zibhobo awusa understand usuthi uyathakathwa wena mfethu usukhohliwe yini ukuthi uwena ofake inaliti egcekeni mawufaka inaliti egcekeni ufaka inaliti kwi-territory yezidalwa zalekhaya izidalwa zalekhaya ziphila kuwena njengoba ufaka inaliti mfethu ucupha izidalwa zalekhaya ucupha abantu balekhaya ucupha izingane zalekhaya lezi naliti zizogwaza wena mayigwaza wena zizoduba idalwa zizoduba ngoba ziyalimala makulimala wena kusuke kulimalele idala zakho ngoba wena uvikele izidalwa ayikho into ezogulisa wena ingaqalanga yanqoba idalwa kodwa zizonqotshwa kanjani idalwa uzoqale ubeke into eyingozi egcekeni zinqobeke mase kunqobekile siyadlula ke impiza kuwena ingakho uzogula kuze kuthi shona ingakho uzogula bese beyakuvala abantu emsebenzini ngoba uzothi sewucuphekileke usuyagula bese kwenzakalani mase kuvuka umsindo ke lendlini phakathi kwakho nomuntu othandana naye lo muntu othandana naye usenjani impi seyingena ngaye bafethu angazi noma nizongikholwa noma ngene ngikholwe yini mawungangikholwa mina nginandaba impi mayizongena ekhaya lakho ayikwazi ukuvele ingene gulukudu mayisibhubhisa abantu mangabe uzoshawa zinkinga kuphela imisebenzi kuphela imali kuphela amathenda kuphela amaposition emsebenzini ayivele yenzeke liyonto yini eqala yenzeke uma ngabe kuzobhubhwa yini eqala yenzeke 1 kuqala amaphupho amambi kulandeleni kuqala amaphupho amambi kulandele ukuphupha udla kulandele ukuphupha wenza ucansi kulandele izinto ezingajwayelekile egcekeni ulele ebusuku bese uzizwile into engajwayelekile mase kulandela ingxabano kunina elikamelweni mase kuba ingxabano ke kunina elikamelweni obani manje abaxabanayo uwena nesithandwa sakho bengabe singasekho isithandwa sakho kuzoba yingane zakho ke ezoxabana zodwa zokabana kuqala kuthanda xabana izithandwa mawukuthi khona sezahlukana lempi yazo ke yokuhlukana seyidlulele kubantwana kuzoxabana abantwana uthi unezingane kodwa ukwazi ukuyilawula ingane yakho sengathi yona ephethe awuyisabi kanje ingane yakho beke yathi
uminciswa ingane yakho into kusasa ezobe icela imali yokuthenga iteku kuwena, kodwa awuyisabi kanje uyabhubha usaba ingane yakho. Uyisabelani ingane yakho? Yingoba umoya olwayo kuleli khaya sewucashe enganeni yakho. Njengoba sewucashe enganeni yakho awusabi ingane, ususaba lesilwane esesingene enganeni yakho sacasha. Singene kanjani lesilwane kuleli khaya? Singene ngokuthi kuqale kwaba namaphupha amambi, kwaba uphupha udla, izinto ezambe ebusuku, kwase kuba nomsindo. Once mase kube nomsindo sekuzolandela ukuphela kwezimali. Sekuzolandela inkinga. Akuqali inkinga. Kuqala amaphupho amambi uze umsindo mase kuba zinkinga. Wena mawususuka wena uthi ulungisa inkinga, akuqale inkingeni. Njengoba mina ngino makhanda oil. Yingoba makhanda oil ukwazi ukulapha into la iqale khona. Yingakho ngineshosho ukuthi wonke umuntu onomakhanda uzonqoba. Kumnyama, kubovu, uthakatha umuntu owafa noma umakhanda uzonqoba ngoba uhambo lolabakhanda. So that is why ngithi ke bengabe sekunomsindo sekuzo decide ukuthi ke iba toxic kangakanani umsindo wala ekhaya. Uma ngabe umsindo eskelete wazi ubaba waba yisitha kumama, umama waba yisitha kubaba, kwaze kwalala ngokuhlukana, kwaze kwadinelwana, kuwe kuphele 2 days akukhulinyiswana. Lapho ke into isifike esigabeni esokuthini, esokuthi leli khaya lilonke ke manje sekufocus empini, akusafocusile ukuthi kwenziwe imali. Akusafocusile kwenzakalani? Anisayilawuli. Once kwaba nomsindo akusalawuli idlozi. Sekulawulani? Sekulawula izilwane. Izilwane zisebenza kamnandi makhona umsindo. Isilwane asikwazi ukusebenza emzini womuntu size sibaqothe umsindo mawungekho. Into eqala iapply isilwane senza ngayo yonke indlela ukuthi umsindo uba khona. Asikwazi ukusebenza umsindo bengabe ungekho isilwane, ngoba beke kwaba nokuthula kuvele kusondela idlozi, kanti idlozi ahlulwa only if kunokuthula ngoba suke lihamba noNkulunkulu phakathi. Kanti beke kwaba nomsindo niqale kusana nodwa nabandawonye nibophelane, uthola ukuthi uhusband akakamjabulela unkosikazi bebengabe eachieve unkosikazi akamjabulela uhusband kumakwene, nimakene nodwa mase niqamba amanga nithi izitha. Yabo, nithi izitha. Njengoba uthi kunabantu abangakufuni, ngicela ukuthi ube nalombuzo ekubuza wona ukuthi indoda yakho noma umngakho ohlala naye niyazwana yini. Makuwukuthi la ukhona awuzwani nomngakho, ngicela ungafocus etheni zangaphandle, focusani ukulungisa lo doti owenzayo wena nomngakho la endlini, ngoba lento eniyenzayo ngiyanitshela nje mina Bhaka, I am an expert kulolu hambo. Ngiyalazi lo doti eniwenzayo lonixabana la nizibukanisa ngabantu, niyayihlekanisa, nilonisha ngathi niyathandana, ayikho lento yenu. Abanye bathi bayathandana sekuphela ngisho isonto, abalenzile ucansi kuphele ngisho 2 months. Abanye abalenzile ucansi, kodwa mawusuzwa kuthiwa umuntu wakho wenza ucansi ngaphandle usuphatheka kabi. Uphathwa yini kabi? Ngoba vele nina nilenza ucansi la. Njengoba ningalenzi ucansi kuze kuphele 6 months, vele omunye nomunye kunina uyalenza ngaphandle. Akekho umuntu ongathi negazi eligijimayo ligijima ngempela kuthiwe nje uzoke angalenzi ucansi kuze kuphela unyaka. Ayikho yonto. Makuwukuthi mfethu nomuntu wakho endlini anilenzi ucansi kuphela 6 months kuphela unyaka, anilenzile, ngiyakutshela mina uyalenza ngaphandle. Ukuze angalenzi ngaphandle enza nje, lungisani lento yenu, akubuye lokuthando lenu lokuqala bese nenze njani. Mase niyazwana nibe nokuthula, mase kusondela idlozi, kusondela uNkulunkulu, mase niyanqoba. Okwesibili engifuna ukucacisa la, ngoba kunento eyinkinga kakhulu, ngicela niqonde futhi lento, ngoba abantu bathi bengabeshawa izinkinga zokuthi akanakuthula nomkakhe emzini wabo, bese elahlwa ingqondo kuvele kuthiwe izinkinga zakini, uyogijima nembuzi uthi uyolungisa kini. Wemfowethu, uyabona bengabe usunomuzi, mawusunomuzi awushawa izinkinga zala uzala khona. Isystem yokuphila ithi zalwa lekhaya, khula. Mangabe usuzibotha uyindoda, usushaya umthetho futhi uyasebenza, usunenkosikazi,
phuma inxiwa lakho. Brancha baba. Njoba ubrancha wandisa umuzi walikhaya. Kodwa bengabe uzonga branch wena. Uyabona senibondelele la nibaningi umfweni uyaphuma uya kwinyanga yakhe udadewenu usindisiwe uya kumfundisi wakhe omunye uya kwinyanga yakhe acabanga ukuthi ingcono kunenye omunye uya lekholelwa khona mase nibuya nalama spirit enwalande endaweni ezahlukahlukene nizofike nishayisane hayi ukuthi kuxabana nina nabandawonye kuxabana imimoya enilandela nibuya khona oya esontweni ulanda umoya wakhona oya enyangeni ulanda umoya wakhona oya kwanyinyanga ulanda umoya wakhona oya ematshwaleni ulanda umoya wasematshwaleni yonke lemimoya izohlangana la iyashayisana lemimoya ayikwazi ukuthobela ngoba akuyona yandawonye ngenkathi lemimoya ishayisana kuzoshayisana nina abantu bandawonye hayi ngoba nishayisana imimoya eniyilandayo eshayisanayo ukuze imimoya eniyilandayo eshayisanayo ingashayisani ukuze imimoya eniyilandayo eshayisanayo ingashayisani kumele wenzini masuyibona ukuthi uyindoda usunamandlanela ukuthi usungahamba uyokhokhela inyanga thina ngokukhokhela inyanga qala uphume ibranch yakho uzimele masuyimele sekukhala umthetho wakho ke lapho usuzokwenza noma yini wena la uyimele khona izingane zakho mase ziconnecta kuwena ususha umthetho uphinde uphulo wena ngoba usubranchile nomunye osindisiwe akaphume ibranch yakhe bese esha umthetho kwibranch yakhe awukwazi mfethu ukushaya umthetho uze uthi akwenziweni kini awukwazi ukwenza ngoba njengoba nabandawonye ninezinkolelo ezingafani ukuthi ayifani inkolelo zenu noma ningathi niyabambisana for a fact ukuthi angikholelwa entweni eyi1 omunye ukholelwa kuleli yabandla omunye egqoka ama-crocs omunye ukholelwa kwibandla elithi hamba ngeenyawo khona ibandla lithi hamba ngeenyawo khona ibandla lithi gqoka ama-crocs khona ibandla lithi zothe esontweni khona ibandla lithi dance esontweni uyabona khona ibandla elithi bhongoloza nje esontweni kuzoba khona inyanga ethi bayakuthakatha kini abakufuni uyabona so ngokuhlangana kwalawo ma-spirit ndawonye umuntu ulawulwa ama-spirit umuntu ulawulwa ama-spirit akholelwa kuwona ngoba senihlangene ndawonye anikholelwa entweni eyodwa yila kuzoqala khona inkinga ke lapho yila kuvuka khona ke ini ngenkathi elwa nama-spirit ayashintsha ngoba seyalwa ayashintsha abe yilwane nawe mawusudinwe kakhulu sewulwa uyashintsha kube nomuntu ubheja amehla abebovu hline ube yinto nje eyisilwane umuntu uyashintsha umuntu abe yisilwane ngoba kusuke sekuvuke isilwane esimcontrolayo kuleli khaya esifuna yonke into ishone phansi angiphathi makuthiwa khona usisiko oshadile lekhaya phatha uyaxakeka emendweni uyagoduka uthi ngiyolungisa izinto ekhaya njengoba usuyakini uyolungisa izinto mfethu ngiyakutshela uyophazamisa ngoba usuwashada wena usuyophazamisa isystem abaphila ngayo kini uzofika kini umanipulate uma wakho agcine uma wakho elalela wena kanti sewushadile bese labantu abaphila lekhaya bese benzani bese beyalwa bese ingacontrol kahle lento uma usushadile focusa emizini wakho ufocus ekuhlonipheni indoda yakho ungakujabuleli ukuthi uyalwa nendoda likhona ekhaya ngoba the moment ubuyele ekhaya uyophazamisa isystem elapha ekhaya ngoba uyibuya nje usuyalwa ubuya nje nawe emqondweni wakho vele usutoxic nawe uzothi uxabana nabafowenu ekhaya nodadewenu ufuna ukushaya umthetho ngoba ubusujwayele ukushaya umthetho emizini wakho uyabuya umthetho uzoshaya kini akusaphileki mfowethu kini akusaphileki kini yabo so ingangithi lento le ifuna ngicacise kahle namhlanje ngoba abantu abaningi bashawa ukuthi aba understand uma ngabe sewube nomuzi wakho focusa emizini wakho izinto zake ngizibonile inyanga eziningi mangabe ihlona zithi hawu ushawa into yakini ayikho bafethu leyo nto mangabe sewubranchile waba nomuzi wakho
into yakini ayikwazi ukuthola. Mangathiwa ushawa inkinga zakini noma sewunomuzi wakho, ngabe bonke labantu laba abaphumelele ngaba baphumeleli. Akekho umuntu emhlabeni bafethu ongenazo inkinga zakubo. Uyabona mawusathi uyahlola mfowethu uzothi kumuntu ngibona inkinga niwumndeni anizwani uyisidididi mfowethu, ngoba kulomhlaba akekho umuntu ongenazo inkinga zozalo la ezala khona. Ngisho upresident wezwe unenkinga zozalo, ngisho former president banezinkinga zemndeni. Akekho emhlabeni bafethu umuntu ongenawo umndeni. Asingarobhani ingqondo ngoba umuntu exakekile, kodwa isolva kanjani leyonto? Noma bangakuzonda benzeni abomndeni, as long as bengabe wena usemzini wakho bese wena oyilida baba noma masenyabambisana, izingane zikopishe ukuthula kubazali. Uma ngabe belwa abazali, izingane zikopisha ukulwa from abazali. Iyasuka ingane isiyahamba iyakolwa esikoleni, iyasuka ingane ilwa nodade wabo, iyasuka ingane ihamba nje iba isiqhamuqhwanga ngoba abazali endlini abanakho ukuthula. Yini bengenako ukuthula? Yingoba kuleli khaya kube nani leli khaya kufike kwaba namaphupha amambi, kwaba nezinto ezingajwayelekile ezenzakalayo, kwase kuba nomsindo, kanti bese kungene izilwane. Kanti izilwane azidalelwe ukuhlala ekhaya, zidalelwe ukuhlala kuphi? Ukuhlala emgedeni lapha. Mehlala emgedeni nje izilwane, zihlala entabeni izilwane, yabona, zihlala emgwaqweni izilwane zihlala ngaphandle. Umhlaba wezilwane erobotini, ngicela ukutshela, zikhona izilwane erobotini. Emgwaqweni zikhona izilwane emgwaqweni. Emaweni zikhona izilwane emaweni. Zidalele ukuhlala ngoba zinomhlaba. Bese zenzewani nazo mase ziyalawula, ngoba izilwane khona lezi izilwane ekusuke sekowotikoloshe straight. Yini utikoloshe? Yilo muntu othi bengabe shona bese eyafingwa, afakwe isipikili la, bese ehla kancane kuthi kuphela 7 days abese emfushane kodwa kusopha la. Yindaba lo muntu uqeqeshela ukuthi akwazi ukuhamba aye kontshontsha. Mangathiwa kuya ngokaTikoloshe, ngaba wekha amabhenki emhlabeni a-operatayo, ngoba uTikoloshe kusuke umuntu omfushane okwazi ukushintsha abonakale zimbone izingane, abuye ashintshe futhi abe umoya angabonakali. Unezandla uTikoloshe, unezinyawo uTikoloshe. Ungakwazi ukungena ebhenki uTikoloshe uthatha imali, ngokuthi nayo imimoya iyalawulwa spiritually ngokwama level. Abavumelekile oTikoloshe ungena emabhenki bavele bayitapela imali. Uma ngabe kuzokwenzeka njalo, kuba khona izingqinamba ezikwenye level, wena umuntu oneTikoloshe ekufuna ube nelungelo lokuthuma ukuthi awuhambi uye kothatha imali. Kodwa kuba esinye isigaba leso, esinye isigaba esamba namagazi amaningi engeke ngize ngiwabalule, kodwa esinye isigaba la uTikoloshe ungavuma ukuthi uhambe uye ebhenki, ufike uvule, ufike uthathe imali. Yes, khona isigaba esinjalo spiritually. Ngiyazwakala, ngiyazi ukuthi amandla yangenza umhlaba wonke. Sikhona isigaba la uTikoloshe ukwazi ukuhamba ufike ungene uvule, kodwa kunezingqinamba zakhona ezinkulu othi mawutshelwa yona uyisholo wena uthi hayi kulungile, ncamela mina ukuyisebenza yami imali kunokuthi ngiyifice esigodlweni, ngoba ingqinamba yakhona isuke inkulu kakhulu. Uqala utshelwe ingqinamba qala ukuthi okay ke ingalandwa imali, kodwa kuzosetshenziswa abafana bakanje, mhlambe bawu4 noma bawu5 bazoyilanda uyifice esigodlweni. Kodwa wena njalo ngonyaka funa kube khona, angithi nikelizwe makuthiwa khona ithiwa Omar Gajo kusuke kunomuntu osuke esebenza ngaleyo ndlela eduzane. Njalo ngonyaka funa kutholakala umuntu efile ecwiyiwe, njalo ecwiyiwe. Lelo gazi lalelo muntu ilona elinika loTikoloshe kusuke ulanda imali ebhenki ukuthi uyifice esigodlweni. Kodwa into enjalo yenzeka njalo ngonyaka, ungagcina uhlanya ekhanda. So ayikho, ngeke ngibezwe abantu bethi sothumela amagundane alanda imali, ngithi awubheki idididi zidakwa. Ayikho lethu igundane elilanda imali. Into ekwazi ukuthi imali ebhenki uTikoloshe kuphela.
ngokuthi ke awuthunywa kuleyo ndlela bese kwenzakala kufuneka imali yakho ke wena wenzini uyisebenze kanzima. Thina siyayibuka ke lento ingakho kunomakhanda ke ukuthi lezi zinto ezingaphezulu komqondo wakho ezenza ukuthi imali yakhe ihambe ngoba otikoloshe bagcina benzani manje bagcina beganga emizini abantu ungene kwakho untshontsha imali uqhathwe nomkakho wenziweni ubuye wenzini ungene ebusuku kuyisithunzana ufika ulale nomkakho usuyaganga utikoshe endaweni khona umuntu onezilwane so manje ziyaganga ngoba akakwazi lo muntu ukuzilawula ngoba izinto ezifuna lo muntu akakwazi ukuprovide ilwane zakhe ngalezi zinto ezifunayo mase zigcina ziphila impilo enormal kanti lezi ezifinqiwe azidalelwe ukuphila impilo efana njengemimoya imimoya edalelwe ukwenzani ukuphila impilo ukuthi mhlambe uyabona imimoya izokuphathisa ngekhanda uyabona ulunywe isisu uzokhonta ehamba esiswini uyabona uvuvukala inyawo uxabane nabantu imimoya leyo utikoloshe wona mawufika ugcindezela 99 ebusuku ulale nomkakho kusemanzi te emva kwalokho izingane zubone phansi kwesihlahla uthi uya drive emgwaqweni uyibonela inkukhu ubona inkukhu uthi uvika inkukhu wena kanti usuyoyiginqa imoto uyabo bayaxhaphaza kotikoloshe yabo so ingangithi kubalekile njengoba mina nginomakhanda sometimes ngizikhulume lezi zinto ezikanje khona abantu bezobona ukuthi i-level yamafutha umakhanda ikiphi bese wena osunawo bese uyakubonga nami ngikushayela ihlombe la ukhona wena unomakhanda ngikushayela ihlombe mfowethu ngoba angisoze mina ngakulahla ayikho into kulomhlaba eyokuxhaphaza unomakhanda ngiyikhona ngisho wona utikoloshe imbala awunali ilungelo ngenxa ye-level engikuyona mina ngikwi-level yokuthi yonke lento engikhuluma ngazo ngikwazi ngamandla sebazulwini ukuzibona ngibe nelungelo lokukhuluma ngazo lezi zinto ngibe nelungelo lokukhuluma ngazo nginelungelo mina lokukhuluma ngezilwane nginelungelo mina lokukhuluma ngenyoka nginelungelo mina lokugxeka igubhu ngoba leyo nto ibisetshenziswa ukuqola abantu le mali vele ngekho uyabona bengabe mfethu uqhashazwa uhlukunyezwa kumele ikuphelele imali yakho makumele ikuphelele imali yakho lesilwane lesi sikuwena ekumele sikwenze uhlupheke sizokwenza kanjani uhlupheke ngoba vele unayo imali sizosebenzisa umuntu omthembayo kube ngazi ukuthi lo muntu uthi zama u300 ngizokusiza uzama u300,000 ufake la umuntu avele adle phansi ungasizakala yini lo yamuntu ekuqole imali kweyokugcina ingoba wena awucabanganga lo muntu usetshenziswe umoya usebenziswe isilwane esilwana nawe ukuthi akathathe le mali ukuze wena usale ungenalutho ingakho nabantu begubhu bengenanembeza baba bekwazi ukumanipulate akutshela into azikahle ukuthi ayikho akutshele athi sokulandela amamiliyoni sokuthi wazi kahle ukuthi ayikho indlela yokushaya umuntu mawufuna hlupheke uyamenza umuntu ukuthi afunde ephepheni abone kuthiwa nansi itekisi yadayisa eCape Town akaza ayibone kodwa awufaka u400,000 uyayithenga akaza ayibone bese ufakile abasayibamba ingcinga abantu yindaba usetshenzisiwe loya ukuthi ifake imali khona izohamba abanye uyakwazi ukufica umuntu athi umuntu ngizokwenza umnotho wakho uphindaphindeke imali izophindaphindeka athi umuntu ungalivuli le suitcase leli ligcwele imali awulivuli ngempela nawe uyahamba nalo ushiye u100,000 akusaringi kuwena uthi hayibo lo muntu uthi khona u3 million kodwa ufuna 100,000 kumina uthi angayivuli lento akusaringi ukuthi hayi la urojwa umoya olwa nawe uya-expose kubantu abazokwazi ukukuqola enye into umuntu ashawa ngayo ilento ukuthi umuntu avela athande ukuya kogembula kakhulukazi ekhasini mawuhamba ekhasini mfethu angikhathali noma uwinile izolo noma uwinanga mawuhamba ekhasini azi ukuthi unebhadi azi mfethu ukuthi khona umoya olwa nawe and we are exposed nathi masishaya abantu makuthiwa ngishaya umuntu mina ke nami ngimshaya ngokuthi avele athanda ukuya kogembula ngoba indaba ishaye lento yokugembula yingoba igarantiwe ukuthi namhlanje uzowina kusasa uzodliwa ama chances zokuwina amancane awudliwa maningi
ingakho isebenziseka ukwenzani ukuhliphiza imizi yabantu. Uyabona mawuza inyanga ithi ngizokunikeza umuthi wekhasini, okwazi imfethu isigebengi leso sihlangene nani, sihlangene namadimoni lawa alwa nawo ukuthi ayiphele into yakho. Ngoba njengoba ethi uzokunika umuthi okwenza ikhasini, mawungathi kuyena ake uhambe mfethu wena sambe nawe manje ungene emotweni, ngifuna uyidlala ikhasini, ufuna ukubona uzowina yini, beke wawina wena, hayi uzomnika lo muthi, ngeke izivuma inyanga. So kunezinto mfethu ongakwazi nawe ukuphumela obala uthi hayi mawukuthi nje mfethu ake ungiprove. Ngoba phela mfethu khona izinto engeke lokuphikiswana ngazo. Mina ngisebenza ukuphikisana mina. Angisebenzi ukuphikisana. Mawunyanya futhi fokofo kugcwala mfethu, angisebenzi ukuphikisana. Mawuthi wena mina ngibhaka nento eyenza ukuthi kulungile phela, ngeke ngilonge ukuphikisa mina ngoba ngiyazi ngokwe level umncane. Ngokwe level umncane. And umuntu omncane uyakholela ekuphikiseni into angayazi ayizwile. Mina ngikhuluma ngento engizile, ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana emazolweni, ngumfoka abakhanda indlonde namakhanda amabili elisithatha lenkosazana. Ngathini mina bathini bona wena onyanyawo fokofo. Yabo angikho ngesikhathi ukuthi kunjani, hayi anginjani kunjani. Uma uthi lento uzoyenza wena asiyenzeni, ngoba mina ngiyalazi idamu lami. Ngiyalazi idamu lami mina, ayalizwile. Lapha emidilova. Lalela baba. Lalela baba. Akulona idamu lokubhukuda leli. Idamu lamandla leliyana. Ngiyazi ukuthi mase ngithe kuthiwe edamini lamakhandakhanda kunje. Mina ngakwazi ukuma mina ngatshela izinyanga zihlangene zingabhayizi kanje, zibhayiza zithi khona ifestival ezoba khona kobe kukhona isilo ngathi zazizabhayiza izinyanga zifuna ukuhlola. Ngayitshela ngingedwa ngayitshela mina ngathi ayikho akho umcimbi ozoba khona. Ngaze ngababuza ngathi nihlulwa yini ukuhlola. Mina sengitsheliwe sigodlwe yilabo akuhluka khona ukuthi ubani indlondlo. Ngasho kwathi hayi khona umcimbi ngathi ngithi awukho umcimbi ozoba seMoses Mabhida. Ngayisho leyo nto leyo. Baze basho mina abantu bathi hayi King Bhaka yabona ke manje sesilinde umhla ka 30 September. Beke nje iyaba zokunjalo siyokuvuma. Kwaba njalo bafethu. Ngathi ngithi uRamaphosa uzobuya. Right wrong enjalo uzobuya. Ngasho ngathi uzobuya. Ngacacisa ngathi hayi ithemba kodwa akazayiqede. Andikaphela ngiyaza iqede kodwa ukubuya ubuyini. Isimbuyisile ANC. Yabo, kathi uzobuya ngoba nje isimbuyisile ANC. Sekumele wonke ama-comrade manje ukuze akwazi phela ukwenza njani ukuhlula amanye amaqembu angaphandle. Sekumele amsupport uRamaphosa ethande engathandi. Sekumele amsupport manje ukuze bangavumeleke manje impi yama-opposition party ukuthi divide i-ANC. Sekumele i-ANC noma kubuhlungu sekumele ihlangane. Mayihlakaniphile kodwa sekumele ihlangane. Izothi mayisihlanganile kudlulwe kulolu khetho lango 2024. Mase dlulile sekumele bavukelane ke phakathi. Mase bevukelana phakathi mina King Bhaka ngibe sengiyisupporta ke lento ngoba vele mazulu kwashiya ukuthi ngeke iphele ithemba. Ngoba sengiyisupporta mina. Into esupportwa yimina ke baba isuke izobe nje njalo. Injalo. Umehluko manje asicakatshelwa ukuthi kahle kahle ubani umholi ozongena. So tshelwa kahle ukuthi yilo ozongena. Kodwa ngiyabona ukuthi uzofuna ukufaka abantu president bengabe ephuma. Ubani azofuna ukumfaka sengiyabona. Ngake ngasho ngomunye unyaka. So mina angikho kuleli zinga lokukhuluma into saqagela sani. Mangikhuluma into mina isizo banjalo. Mase kuba ukuthi mfowethu ngoba wena umlandeli mhlambe womfundisi othile noma umlandeli wenyanga ethile. Uyabo mawumlandeli noma umfowabo noma udade wabo, vele umuntu wakini mfowethu umsupporta noma ebheda. Vele umuntu omlandelayo umsupporta noma eflobile vele. Kodwa kusalayo ngisuke mina ngizoprova ukuthi leyo nto ayikho bengabe ingekho leyo nto ngisuke ngizoprova nje. So into engiyicelayo ngicela ukuthi mfowethu bengabe usunomuzi wakho. Makusahlala abantu kini. Musu ukuthi phatha. Uyahamba uyakini uyophazamisa inhlalo yalabantu abahleli kini. Ngoba wena nomuzi wakho manje abantu abahleli kini basize bengabe bengadlile ufike ubasize ngokudla. Kodwa musa ukushaya umthetho emizini wakho uphinde ushaya umthetho kini. Ayenzi kahle leyo nto. Kini kufuna kube labantu abakhona. Ngaphandle mawukuthi kini akukho umuntu.
njengemizi eminingi emakhaya kuhlala isisebenzi manibuyile nonke nemizi yenu niyabuya ke nize ekhaya lenu enye into ke leyo kodwa makukhona umuntu ohlala ekhaya full time sekunomuzi wakho wena nomuzi wakho noma uyinkosana mawusuza kini kukhona umfweni omncane ohlala full time ufike usubmit kumfweni lo ohlala full time ngoba yindaba uyena ogadeli likhaya wena ugadeli liyakhaya lakho ngoba ayishayeli imithetho emzini u2 ngoba njengoba unonkosikazi unkosikazi wakho unenhloso zakhe naye ngawe nezingane zini kunenhloso zikankosikazi wakho nawe mase kuba nenhloso zakini ingakho esinye isikhathi unkosikazi noma ushadile ulithandi kimi indoda isikhathi esiningi unkosikazi akakujabuleli lokho ugcina unkosikazi kungathi akalithandi ikini ngoba ubona ukuthi isikhathi esiningi engabe usinika bona nezinto engabe uzenzela bona nezingane zakho uzenzela abantu bakini mase kuyashayiseka kanti umuntu wakini akizi njani uma ngabe lambile akacele umniki ngoba uyena osele ekhaya ikhaya idlozi lalekhaya lihlala kumuntu olekhaya idlozi lasekhaya lihlala kumuntu osekhaya mawuthatha unkosikazi wambeka kini azi mfowethu bese uyahamba uyosebenza azi idlozi lalekhaya lihleli lonkosikazi ngoba lonkosikazi uya idlozi lihlala kumuntu ngoba khona idlozi eligada umuzi kube khona idlozi elihamba nomuntu so unkosikazi ugcina eba neadvantage ngoba kunedlozi lalekhaya elimgade behamba leli ligade umuzi liphinde lihlale kuyena futhi cha ngicela ukubamba inkulumo yami la okwamanje bengichaza into ezibaleka kakhulu igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into uBhaka udakwekini ingwele ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholonke ngabetshise ithuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini uqamba uqakile kuzoshuba kusanyazeka noma yini ngumafabuke njengento ngabane ngunogwado ogwadwa ikhulule kufuka amakandakana indlondli namakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fuck off inamba yami 0798130260 0798130260 nginithanda njengemali njengoba ke ngisuka la manje ngiyakofonela ke labantu engakabafoneli laba be consultation nginabantu nje abanye ekubhizi khona ama walk in khona engidila nabo online usuku nosuku nje ingakho ningangiboni emcimbini aningiboni emaphathini aningiboni emzini yabantu aningiboni lapha mawungibona mina ungibona ngisolwandle ngisedamini lami kulezi insuku nje ngeke ngathi ukuyimpela edamini lami khona isimo nje kade sikhona lapha edamini lami ngeke ngathi nje ukuya khona edamini bekunesimo nje ebesikhona nje uyabona ngiyosichaza ngelinye la kodwa manje ke ngathi bamningi benginingi nje lapha edamini ubonile nomphakathi wakhona lapha bajabula abaningi bengibona impela nje bajabula abaningi badidwe isimo ekade senzekile bese ngiphoqa ukuthi angibi lapha ya sabadidi isimo ngizosichaza leso simo ngelinye ilanga mangibuya nje ngolosithathu ngiqolise ungabukhona ngolosithathu odlule kodwa kulolu losithathu ngizobe ngikhona mangibuya ngolosithathu ngizobe ngichaza lesimo ekade silapha ya edamini ngiyochaza in details ningaze nizwe ngabanye abantu abazoyinterpreta ngendlela yabo iyodinga mina nje ukuthi ngenichazele kahle ngesimo ngangikade ngitsheliwe ukuthi wakhona isimo esingajwayelekile esizokwenzeka yebo senzekile ke isimo esingajwayelekile edamini ngizobe ngimchazele ngisasi-manager okwamanje ngisasi-manager khona indlela engisasi-manager ngayo isimo esingedamini isithe ukubabucayana senzekile ngisasi-manager mase ngiqedile ukusi-manager ngizobe sengibuyela kubona yabo sengibuyela kubona ngoba ngeke ngidlale mina abantu bale ngidlala abantu bale yabo kunesimana nje sithe ukwenzeka edamini funa ba-understand abantu ukuthi idamu lamandla uma kuyidamu lamandla ziyenzeka into ezingajwayelekile edamini as long as kuyinamandla so angifuni umuntu each and every time wale ozongibuza each and every time makhonto enzekile ajwayelekile akube nendlela kahle yokuthi ngitshela bona abantu bale ukuthi akube nendlela yokuthi babuze ngibachazele makuthi kanjani khona la kufuna ngilungise khona ngilungise hayi kodwa umuntu angiconclude mina yabo angilapha into yokudlala mina hayi umuntu angiconclude yabo la conclude umuntu engakhulumile nami cha yes ngiyavuma sikhona isimo esithe phecelezi senzekile einsukwini mangaphosisi senzeke ngolosini kusini yabo ya ngisazosi-addressa kahle kuphela nje ngisasi-manager kwamanje mase ngisimanager kahle ke then ngizobe sengiyabuya ngimchazela ke uyabo
kodwa njena ke amandla into engantshela yona athe ukuphinda phindeka amandla amakhulu kakhulu nje amandla wena namakhanda khanda nawe uzobona la ukhona uzokuphume nje ufica inyoka ifile egcekeni ungayiboni iqhamukephi ufica ifile uthi uyabheka khona igundane elifile ongaboni ubulawe yini uthi uyabheka khona inyoni nje efile ngaphandle into ezoku-attacker uyaqotha umakhanda khanda uyaqotha njengamanje uyabo uyabona nje from Friday until today ubufakazi obulethwa abantu izinto ezifile nje yabona icapcabe ezinkulu umuntu angakaza asibone athi asibone umuntu sifile mangathiwa nje ngiposta leyo nto bangathuka abantu abaningi ukuthi lento yenziwa kanjani amandla kamakhanda khanda abantu bayanqoba kuvuleka izinto zabo kakhulu so nawe nje zama ukuphuthuma manje umakhanda khanda amandla impela athe unyukanyuka kodwa kunesimo engisasimene nje lapha yana impela nje ngiyophuthuma manje ngiyofonela la abantu be-consultation ngoba ngiyazi abanye bafuna ngibahlolele before bathenga umakhanda khanda ucingweni so mangabe ngakabuyeli kubona ngiyabadileya yabo nje namhlanje ngiyofonela bona ngoze ngilale ngo-1 intatha mawufuna ngikufonele nje mfowethu ungakakufoneli ungifonele ngo-10 uthi King Bhaka ungakangifoneli ngizobuyela kuwena mina angilali mina ngilala ngo-3 mina ngo-3 futhi nakhona ngilali ngiyaqhuba angikwazi ukubetha abantu engibagada umhlaba wonke balele bayahonqa nami ngilele ngiyahonqa angilali mina ingakho nje zingekho izimpathe ezongizama ngelinye ilanga zithi ngoba angilali angibhayizi angihlomeki angiyona inyoni angibhayizi nje mina mfethu yabo akekho nje umuntu ngelanga athi ngikhandela uV zahluleke ezinye inyoni sezusethile uV ngayinyisa sezusethile zangihlonipha from love yabo umfana omncane wayengibhayizela nje ethumele idededo ukuthi azizongiframe zathi izongena ngayitshela ngathi hawu senifikile madoda bayabhayisa abantu bathi hayibo omunye umfana wayethumele nje amanye amajita nje elokhuzana eTRT ngeke ngize ngisho ukuthi awakuphi yabo ngoba egcineni sagcina siba nobudlelwano right nalawa majita yabo sagcina siba right nje nawo wayethumele amajita nje eTRT afika athi eqhamuka egate ngathi hawu senifikile majita abathuka manje bayibuza ngibone ngani bayeza hayi phela thina siyibona izinto thina mfethu yabo siyibona izinto nje uzokuthiwa ngigaxele sengiboshiwe ubhaka uboshiwe uKing Bhaka uboshiwe wasuka ngiyoniphatha mina ngiyoniphatha mina papa yini bafethu eyahambeki namhlanje hayi bafethu yabona manje ibekwe ithuba leli mase ngiyaphinda ngithi ngomhla ka4 March ngizobe ngilapha eICC eEast London ICC mhla ka4 March East London hayi angihamba amatende mina ngayisho ngamane ngingayindawo mina angihamba amatende bese kuthi lokho kwamahholo kasemalokishini ngaqala ngawo leyo nto yabo ngaqala ngawahamba kakhulu amahholo ko AA ko Mlazi ko Hammersdale ko Maritzburg amahholo nje ngawahamba kakhulu nje nga-upgrade lapho ngasuka lapho mangisuka emahholo ngahamba amapaki uyabona ngahamba amapaki yabo ngahamba workshop ngahamba market ngahamba Pinetown nga-upgrade lapho yabo nga-upgrade ngahamba lamahholo ekuthiwa yini ama-civic centers ngahamba wona manje sengihambani manje yabo ngihamba amahhotela manje angihamba amatende ke nje itende ngangigcina bengabe kuthiwa kushoniwe kushoniwe sithi dudu itende ke nje yabo itende nje ngeke mina ngithatha abantu abakule level abantu omakhanda baphezulu kakhulu babaholi bazi izikhulu nawe onomakhanda osazama ngiyakutshela ngaphakathi kuwena umholi ingakho kuzoba lulu ukukusiza from la ukhona ngoba uba lesinqumo nje uthi ngifuna makhanda umholi lapho uyathanda noma uthandi umehluko uyaba umholi uthola into yakho ayabona akaka-blow kodwa ngelinye ilanga lobuholi kutshela kodwa umholi uyoba uyinto enkulu kakhulu ngoba yinda umakhanda uhamba kwakolunye uhlobo labantu uhamba kubantu bakamoya uhamba kubantu bedlozi uhamba kubantu bamanzi uhamba kubantu abajulayo uhamba kubantu abazisa izidalwa zabo uhamba kubantu abamhlonipha ngisho uNkulunkulu uyabo so akubona umuntu onomakhanda mina ngiyamrespecta mina futhi nabayazi mase beqhamukile bangifica ngihleka ngikhululekile nje ingakho ke mhla ka4 March ngiya eICC East London
East London. Ngeke nje manje usangithola ngihamba amaholo hayi khohla baba. Khohla. Ngithi ngiyeza ka L eMlazi eholo. Ngithi ngiyeza ka BB hall. Yabo, ngithi ngiyeza ka G eMlazi eholo. Ngithi ngiyeza ka Mashu. Hayi suka. Ngeke ngiyenze le nto mina. Singadlula lapho. Ngeke baba ngithi nginomuzi omngaka. Qale phansi kuthiwe ngihamba amaholo. Ngahamba lapho kunesigaba sakhona. Yabo, abantu balapho ngenhlanhla ngoba bayazi ukuthi bangithola umuntu uza kumina. Hayi kodwa ngiqale phansi ngithi ngiyale. Hayi ngazobanjwa inkunzi udlula ngakasigebengu. Ngazobanjwa inkunzi. Ungazobanjwa inkunzi ebhuqwini ufika ukhonjwa hayi ngiyenze lento. Kubanjwa inkunzi abantu abahamba nawe begcina bexapha angeke ngidle mina ngadlule emaholo. Abantu sibayisa phezulu manje asibaphindise emuva. Lo oselokishini siyamkhuphula ufuna abe nemizi ema-suburbs siyamkhuphula ufuna abe nemizi abe nemoto ezinzima leyo umuntu asimphindise emuva onemizi kuma-suburbs siyamkhumbula ufuna abe nemizi kuma-high residential areas uyabo ufuna abe nemizi kuma-high residential areas umuntu nje siyamkhuphula umuntu naye futhi umuntu ufuna ukukhuphuka angitshela umuntu othi hayi mina ngifuna ukuhlala la ngikhona ayikho leyo nto umuntu nomuntu nje ufuna ukukhuphuka umuntu nomuntu. So wena ke mina ngeke ngiphindise umuntu umuva. Ngilo ngimuse etendini. Ngilo ngimuse ehole. Eyohlala nezimhlophe ehole. Hayi, angiyenze lo nto mina. Kuthiwa sesiyavala ngo5. Hayi, sesiyavala ngo5. Nami impela hayi suka. Angiyenze lo nto. Papa yini bafethu nginithanda ngemali igama ngokubhala isibongo wanzama nginithanda bafethu. Ngithanda uri engahalela nje engathi nje singahamba kanje ngize ngiyongena endlini lengiyakhona nani ngathi ngingazambela kanjena hawe madoda kwenze njani athi ngiyiphendule nje ikhamera. Hayi mina ke nje ngisho. Mina nje ngisho. Ngiyiphendule ikhamera. Bayazi nje abantu ukuthi bengabe kufikwe la nansi waiting lindwa la mawuzela. Mase kuzongenwa ngapha.